Sanibona kulonyaka nje njengoba usuqalile 2026 enye into engifisa abantu bayihlahlamelise ngayo noma bayikhumbuze yona ukuthi nawe umuntu akungathi ngoba mhlasimbe ungafundile into etheni noma ungasebenzi into etheni ebese ugcina usumuntu ongathi uthatheka kancane nje ekhaya kusuka ingane yakini yomfana ngoba nakho isebenza kangcono ngoba nakho inesikhundla esithile emsebenzini noma ngabe mhlawumbe isebenza eParliament noma umuntu ophethe kwamasipala noma ummeli noma ngabe umshushisi noma ngabe imantshi uqobo ebese ugcina usuthatheka kancane wena ngenxa ukuthi nje usebenza la okwazi ukuyiphilisa khona umsebenzi owenzayo umsebenzi ongenagama mhlawumbe nje unetafula estation lapha uyayiphantela mhlawumbe unecaravan lapha uyidayisela ukudla bese uyibona ngazathi uthatheka kancane ithi namhlanje engane yakini yenza umsebenzi noma ngabe umfana ngabe intombazana isizokubiza ke wena bhuti wayo omdala ithi cela usheshe ufike kanti awubiziwe ngoba ubiziwe kodwa ubizwe ngoba ubhekene nomsebenzi omkhulu ingwadla yokuthi ufuna kuyohlinza ubhekene nengwadla ukuthi ufuna kuyopheka ubhekene nengwadla ukuthi ufuna ukubosele umfana uhleli lapha ebalcony ngoba uye nje ohlabile ngoba uyosebenza kangcono usekukhohlweni ukuthi ubhuti wakhe nawe usuqala uba novadlwana naye maye kubiza noma ecela something awusakwazi ngisho ukunqaba ukuthi hayi musukudlala ngami wena umfana senihlinzile naqeda usethi awukho nambe nje ubhuti esingawuthola nensizwa lapha usesho labafana asebenza nabe eParliament usesho labafana asebenza nabo kwa Transnet usesho labafana asebenza nabo kwa Eskom usesho labafana afundisa nabo ngoba uthisha usesho lamanesi amanye asebenza nabo sekufuneka wena ulethele imbengo ngempela ulethele izingane ngoba nakho nje uthatheka kancane yeke ukuncetheza ngoba lo muntu ngoba ehlabele namhlanje nje buvela udlile izolo buvela udlile ekuthanga buvela udlile last month buvela udlile last year so yini lesikwenza ukuthi ugcina usuyikhohlwa wena ukuthi ubani namhlanje ngizona ukhumbuza ukuthi ake nje uphuma kulezi kamancetheza zokuthi suzodlala abantu udlala izingane ngenxa yokuthi nje umfana ukuthi uyena ophethe abaseshi impangeni yonke uyena ophethe abaseshi iKZN yonke uyena ophethe abaseshi igoli lonke cha abaseshi ibona abaphethe kodwa la wena ubhuti wakho omdala naye ufuna akufunda ukuthi umdala ubuphoyisa lobu ubuNIU bakhe lobuya ubumagistrate bakhe lobuya buphela nje sangweni mayesela ekhaya ulama wena umncane kuwe angathi umfana sethi mosela inyama uyose ngoba uhlonipha abantu ahamba nabo seyafika lapha usethi hayi awusalisa usiqobela ngana wethu hayi ngoba mhlawumbe futhi ngibukela phansi yini vele ukubukela phansi ngoba ufuna katshelele laba abantu ahamba nabo qobani bafuthu inkosana kababa le qobani bafuthu ubhuti wethu omdala lo nokuthi usesosile nje inyama sekukhulu khona lokho cha umfana nokubonisa laba abantu ahleli nabo laphana bashaya amahenesi bashaya amashivas badesha ngoshweps wena ukubekela ibhodlela lakho lika goloko ukubekela iCoca-Cola ozodesha ngayo ngoba ukubukela phansi so angisayifuni mina lento yini ukuthi nincetheze namhlanje obuqala nje lonyanga ngithi akuphume nje kweka uzozobuncethe yazi position yakho nje musa nje ngoba okunye futhi engifuna ukukhuza yiba abazali banakho ukuthi izingane lezi ezisebenza kangcono bezenza ngazathi sezindala sekuyizona esefuna ithatha izinqumo umuzi umama esethethe impela nje kodwa nesibindi bakithi sangaze niqobisa usister wonke nikhona lokhu uzaba kithi nokuthula unokuthula kusebenza Shoprite ushayithile kusho ukuthi umuntu ofuneka aqobe unokuthula ngoba usister ngeke alunga umuntu ofuneka ayisike imini unokuthula ngoba usister kwazi abazali nabo banawo lo mthelela ukuthi izingane zabo bayiclassify ukuthi isebenza kuphi nemkhuba bakithi kodwa nje khona nokuthi nje umphathi wabaseshi niyazi umphathi wabaseshi lona niyazi ukuthi isocial into alihlahla inhloko akahlahla ngoba ubusosha abukho la ekhaya asinayo imantshi la ekhaya thina asinamshushisi la ekhaya sinabafowethu sinodade wethu so bengizothi ke namhlanje ake nje nawe ufunde nje uyabona ukuma nje ngoba naleyo ukuthi njalo wena ofonayo wena o respondayo noma o reactayo kuma statuses asuka apostile ubhuti ne video osuka ipostile ihlekisa umne wenu uyayithanda le video uyayibona ukuthi uyipostile usehlula nje ukuthi a comment athi nje awu cha yazi yangichaza na ivideo cha yazi wangihlekisa nangu lo muntu please share yabo please share noma singaxhumani njalo kodwa mina ngiyawuncamela kunokuthi umuntu ayithathelene ivideo yakho oyipostile ku status akaza a react akaza ahleka akaza asho seyiposta yena seyifaka inqwaba yamakhanda ahlekayo sethi ayi singibulele ngehlaya ke mina le ndoda ayi le ndoda le isingibulele ngehlaya usho ivideo kodwa uyithathe ku uhlulekile ukuthi akhulume nawe ukuthi khona into osuyipostile emjabulisayo njengomfowabo
So mina ngizothi ke namhlanje nje ake nime kulento le ngoba kukhona abantu la othola ukuthi makunomcimbi uthi fika nomkakho fika nezingane zakho umkakho uyongena azabhashe lapha emabhodini ekhwezela useyoziyaphethu kamehlo uyaqoba lapha ya wenza yonke into uqobo beetroot uqobo anyanisi uqobo green pepper amehla asezaphuma inyembezi bahleli laba nendlini bahleli bashaya ama cocktail abana ndaba bahleli lapha uhleli lapha lokho bemncomile nje wena ntombo futhi ubhuti omdala into asiza ngasilethela wena yini bayamfuzisa bafuna ukumbona nje kuyena umuntu onjani osebenza kanzima lapha. So sikufikile ke lesi sikhathi sokuthi ake nawe nje ndoda uhamba uyokhuzela umkakho uthi cha makanokwandi awuhambe uyohlala phansi ngeke lokhu behleli laphana baletshele uphuza amasavana laphana baphuza ama-astropes owakho umfazi laphana uyashabasheka ilokhu edlula ukukhala ipinifa wa ebhekele nepinifa wa nepinifa sayemabhodweni lokhu bemncomile nje ayikhuthele kodwa yabona lapha inkomo zakabhuti ayimokanga bayambhuqa. So sikufikile isikhathi ukuthi wena njengomuntu wakhe uhambe uyomkhuzela ngoba nazi izingane zakho lezi nazo zilethele ukuthi azizohlinza zikhama amathumbu lapha ya zigeze imswane lapha lezi ezemantshi lezi ezikameli lezi ekamshushisi lezi ekaTransnet lezi ekathisha lezi ekanesi zihleli zikhona lapha zifaka ama-earphone zizilokhu ikhipha amafoni zishutha nje zifuna uupload itas zifuna ukolungisa Instagram wazo zifuna ukolungisa uTwitter wazo zifuna ukuya ku TikTok ziyovezela abantu ukuthi situation right now ubunje zime kude lapha zifaka amasokisi amhlophe nophaqa zifake ayikipe ezimhlophe zime kude lapha nebhetha ama-iPhone ziyashutha kuphela nje kodwa zithi kunomcimbi like ilokhu kunconyelo kwalo wakho nje unina lokho evela ngewindi nje andile qhelani lapha sukani lapha xoxwa inkomo lapha sukani lapha kade ubulongo lapha kusho ukuthi engafuna ixoxwe inkomo yilezi zami efuna ixoxa ubulongo yilezi zami lezi ezakho yayikhuzela ake nje nawe uma ubona ukuthi lezi ingane kamfowenu ayisondeli lapho kuhlinzwa khona khuze zakho nawe uthi hayi qhelani bafana bamnime lapha ngoba ontanga laba bantu. So ngikhuluma le nto leyo mina ukuthi omakoti kuthiwa bayaqoba lapha no carrot bayaqoba lapha amaklabishi okwenza amasalad bayaqoba lapha ake besebenze bonke nje ngoba sekuzoqhamuka umcimbi usuqalile sekuyimase kuthintwa ke lo makoti wasePitoli ukuthi akube yena omukela ivakashi akahlali ngisho kule ndawo nabantu bendawo akabazi kusuke umakoti wakabhuti wale Free State sekuthiwa uyena ozomukela omakhelwane ubaze lapho omakhelwane ngoba akabazi lo owazi abantu bendawo lo ufana ngabe umukela abantu ubekwe kude lapha ngoba yinto yebhodo efuneka apheke lapha. So ngizokhuza nje bafuthi ukuthi mabafazi bethu omakoti bethu amakhosikazi ethu ufika isikhathi sokuthi njengamanje bayaqoba ake bephume bonke nje beyoqoba bonke nje beshawula amaphinifa ababrown beshaya amaphinifa ameruni abhalile ukuthi ubumbano lwabakhwanazi bonke akungabe bikhohleli cocktail omunye behleli lapha. So ngizokhuza lokho nje mina ukuthi hayi ake izinto ihambisane bafowethu makufanele ngisukume ngikhuze ngifike ngiyamthatha nje udala lapha ngiyamqabula ngicha mama ake ume usuqobe kakhulu buka lenqwaba kaanyanisi usuyiqobile buka lenqwaba ka green pepper buka lo carrot akuyohlala phansi ngiye efrijini ngimkhiphele lokho akuphuzayo akuthandayo ngikhiphe ngimthelele ngithi phuza mama kade uqoba ke kuma ongcono ngamali ongapheka ngoba kuyenza futhi kubiza uma wakho impela okuzalayo bakhona omama babo abafuni nabo owakho useyabashika ke lapha ya elokhuzeni lapho ohenqwe khona lapho ohonqwe khona kwenzela ukuthi kupheke utshwala sebupheke utshwala uyeda akekho nofuna ukusondela azofunda azonikeza umama nje umdlandla ukuthi cha mama siyayibona into yenza uchabame lapha kude bagade nje ukuthi umkakho bayomnikeza lawo makhekhe ingcezu zamakhekhe ahlephukile bemphele zompahlana ezindala abangasayifuni ngoba naleyo ukuthi upha umuntu impahla ongasayifuni akulungi lodwa mupha umuntu impahla osayiqoka nawe ubona ukuthi mayiqokile nayo uzofike aqhame nawe umfana mncane ngoba nakusebenza eParliament nje selokhethe nje hayi ungibone njalo masuhamba ungibone masuhamba kanti kufuneka ngoba nami ngubhuti omdala noma ngathi umfana uyangibiza ukuthi angizolekelela kodwa akangibize ngendlela enenhlonipho cha bhuti ngizofika ngizokulanda cha bhuti ngiyokubuyisela emuva masuhamba cha bhuti awuzwe nansi Hennessy ngibekela ngane yakwethu anganikeza abantu bokuhamba ama Hennessy namashiva sotshala phezulu bese ukuthi wena njengenkosana ya like akunikeze nje umphetho ngizokhuza indaba yokuncetheza ngoba vele laba bantu mabangawenzela umsebenzi uyaqhubeka udle buvela uphila yini lesikwenza ukuthi utatazele kangaka nawe ndoda thatha umkakho nihlale phansi nibhala 4 amabhodo ongapheki umuntu bame ocarrot laphana no beetroot bangaqotshwa umuntu no anyanisi ngoba nawe ubamba umuntu wakho ophila naye ukuthi useyofika kuphekele kanjani ekhaya sekhathaza ukuma la abafazi bahleli musu kuncetheza.
Siyabingelela ngani zakwethu kule channel yethu uMgosi. Ngani zakwethu, ayi umkhwanazi-ke ukhuluma indaba enkulu ukuthi-ke kulo nyaka ka-2026 asincithezi. Nawe nje uyithintithe ukuthi okwamanje mhlampe awukakayithathi inxaxheba ekhaya, hlampe noma nje empilweni khona la kusashoda khona, hhayi ukuthi kuyohlezi kunjalo. Ngakho-ke uthi nje cha nje nawe ume uzigqaje ngawe. Kanjalo-ke mhlampe-ke nosebenzayo naye kanjalo uthola ukuthi kuyadinga ukuthi nawe uzigqaje njengoba wena kulo nyaka ka-2026, ngoba hhayi ukuthi umuntu osebenzayo kuphela kodwa nje wonke umuntu nje kulo nyaka ka-2026 nje zigqaje ngesingawe ungancithisi, koda hhayi in a wrong way, in a right way, ukuthi nje cha nawe nje uyisithintithe uzimele, kodwa-ke hhayi ukuthi ugcine usuwumuntu ongangeneki, ongakwazi ukusiza abantu nje qhubeka ubasize, kodwa uthi nje kulo nyaka ka-2026 nje u-proud ngawe nje umile ngawe. Abanye-ke bathi uyabheja ngawe. Mina-ke nawe asihlangane kwividiyo elandelayo. Ungakhohlwa ukucofa u-subscribe button kule channel.